Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngicela uAllah angivikele kusathane ongathandwa. Kunomama la otrendayo la ku TikTok emva kokuthi lo mfana lo oyigwala, lo mfana lo owenze ubuphukuphuku wabulala intombazane ngoba ebulawa ubushimane. Wabona ukuthi ngcono ayibulale le ntombazane maningi kangaka amantombazane emhlabeni bafowethu. Asokhulumeni amaqiniso njengoba naye ethe abantu babolile. Uqinisile vele abantu babolile. Walikhuluma iqiniso. Inkinga yakhe lo mama leli qiniso ulikhuluma endaweni wrong ngesikhathi wrong. Bafowethu asali ukuthi lo ntombazane umhlukumezile lo mjida, siyavuma. Nathi singamajida bafowethu siyawahlukumeza amantombazane big time. Ukuthi lo muntu uzalele lo muntu ingane ekungeyona eyakhe zingaki bafowethu esizalisayo ngaphandle zingaziwa. Umama sometimes azaguge abe ugogo ekhane yokwazi ukuthi ubaba unezingane ngaphandle. Lento bafowethu ayiqali ukwenzeka manje ngesikhathi sama 2K sama 2000. Ayiqali kudala yenzeka nasendulo bafowethu lento le ibiyenzeka. Kodwa mina ngaze ngizwe kuthiwa umkhulu uthola ukuthi ugogo uthola ingane yangaphandle, ugogo umkhulu wasenquma ugogo. Hayi bafowethu, mayeqeda lapho umkhulu naye bese yayibulala. Hayi ingane zakwethu. Hayi ngeke bafowethu, hayi asivumi. Asali ukuthi singabantu besilisa siyahlukumezeka. Nabantu besimame bayahlukumezeka, nezingane ziyahlukumezeka. Siyahlukumezeka nathi. Nezingane ziyahlukumezeka, nabantu besimame bayahlukumezeka. Akekho umuntu ongahlukumezeka emhlabeni. Endeke thina abantu besilisa bafowethu iqiniso linye. Thina siyahlukumezeka kungabi khona la sizokhalela khona ngoba uhulumeni thina akanandaba nathi. Akanandaba nathi thina uhulumeni. Unandaba nezingane nabantu besimame. Yingakho ke uzothola ukuthi abantu besilisa ngendlela abahlukumezeka ngakhona bagcina sebethathe manje ilokuzana izinqumo ezingekho right, izinqumo ezingenambuyiselo, izinqumo ezingeke zisize umuntu. Ngoba mawangathi uyabavusa manje boyi2 noma uvuse yena lo Lawrence wakhona, umbuzo ukuthi ngokunquma lengane yabantu uzuzeni. Ovela kuhlahlela amehlo ndla akudlela iminwe, angazi ukuthi uzophendula thini. So ngiyacela bafowethu, bodadewethu, ubhuti mawumbona ukuthi awusamfuni. Enye into nina amantombazane engizontshela yona, yini enenza amaphutha nani? Ngoba niyasidlisa. Uthi umuntu mangabe sewumdlisile bese yakucika ngoba phela mase ungidlisile angisekho normal. Sengilento le wena ade uyifuna bese ngiyadlulela ngoba sengiyohlala ngiyiphele endlebeni. Angithi ungidlisile wena angisaphila impilo right. Angithi kulapho ke wena usuthatha isikhaya lokuzana ke manje usokholisana nabangani bakho kuthiwa hey mngani iyahlupha lento futhi uyifakena ku insurance bulala lento uzothola imali ye insurance. Ukhohliwe ukuthi uwongenze lento le engiyiyo. Nathi bafowethu asiyekeni ucupha izingane zabantu. Asiyekeni ukudlisa izingane zabantu ngoba uzomcupha lo muntu bese uyadlula emhlabeni. Usuthi akasale enzeni ke manje ngoba wena ucuphile ukuthi oyofika nje la athi uyabhukuda la esizibeni umbambo noqhaka. Usudlulileke manje wena emhlabeni. Usuthi lengane yabantu ayiphile empiloni. Nani mantombazane nina enisidlisayo endlisa amadoda. Mawusudlulile emhlabeni usuthi le ndoda le ayiphile empiloni. Iphila ukuthi njalo lokhu iyovakashela ethuneni lakhe ifike ihlale phezulu kwethuna ngoba phela ayimfuni omunye umuntu wesimame ngaphandle kwakho. Nawe futhi wena umuntu wesilisa ocupha umuntu wesimame noma uyamdlisa. Mase udlulile emhlabeni uthini? Uthi naye akahamba ayoxosha lapha ethuneni lakhe lokho ekutshela ukuthi uyakuthanda. Bafowethu ake nivule ingqondo. Lo mama ulikhulumile iqiniso kodwa indaba yakhe yokuthi athi kuthi kuvele idumbu kufe abantu bekhala la bekhala khona abesethi yena uma ngabe ufebela indoda uyondlisa ingane engayizali izokubamba after 10 years uthi leyo ndoda yenze njani ayikushayela izandla ikubhambatha amahlombe ithi well done mngami wenze kahle. Ukhulume kabi lo mama lo ngamanye amagama utshela amadoda ukuthi awaqhubeke mayethola nje ukuthi umuntu wakho uyakuchithela noma uyakufebela mbulale. Wrong lo mama ukhulume kabi. Ngicela ukuthi nimkhuze nabakubo bamkhuze kungenzeka ushelelile. Ngenzeka lo mama ukhuluma kanje akazele.
ngenzeka lo mama ukhuluma kanje akaganile, akanazi ingane zamantombazane, kuningi okungamphushela ukuthi akhulume lento. Siyakhuza ke bafowethu sithi iqiniso alikhulunywa kodwa bheka phela ukuthi iqiniso ulikhuluma ndawoni. Iqiniso lakho akube iqiniso lakhaya okungabi iqiniso elibhidlizayo noma elibhebhezela udlame. Ngoba bhekani nje emva kwalomfana nje ubebulele lentombazane uNontobeko. Omunye futhi usebulela intombazane waze wabulala nengane wayibulala naye. Ngane amagama lo mama usitshela ukuthi naye lo wenze kahle ngoba mhlawumbe ukhona akutholile ngale ntombazane. Hayi bafowethu, hayi ake sikhuleni ma-Afrika, ake sikhuleni. Bese mangithi silimele ingqondo bese nithi ngiyanithuka, bese nithi ngiyanidelela. Nibe nibona kodwa ukuthi izenzo esizenzayo zibonisa ukulimala komqondo. Ngiyabonga kakhulu.